South Africa sanibonani enibingelela uThabiso kacela uqupha amaqumba la qaqumbise lesele lentaba nginibekela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube okwakho uqikelela nokuqinisekisa ukuthi ke ungafazela usubscribe ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi uzohlezi uthola ama notification ngasonke isikhathi makhona esikupostayo wena uzothola ukuthi ke sekunjalo sibingelele kona wonke amazwe asibukela sibingelele kona wonke amalokishi asibukayo siyajabula kakhulu siyathobeka nganza kwethu makuukuthi mhlambe niyinsizwa lapha nincika ngobonda nincikela nje iWi-Fi kamasipala bafowethu ukuphuma nje endlini uyoncika lapha ya udela amakhaza ukuthi wena ufuna ukubukela ke iHwayimina siyajabula siyathobeka kakhulu namhlanje futhi sinolunye uTalatiya sinolunye uTavatava kanti igama lohlelo siyibiza ngokuthi ke iHwayimina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lobuhlungu obuzwise mina namhlanje ke sinolunye uTalatiya sinolunye futhi uTavatava ngiyafisa ukuthi ke nisiphe iso lenu niphinde nisiphe nendlebe nilalele inkinga udadewethu akabhekene nayo uthi uzondwa odade wabo uzondwa futhi na umndeni wakhe ngenxa yalensizwa eyabe kade ke yisoka lakhe ukuthi yenzeni ayi nami ngigezile izandla sengizwa ake uzwele mhlambe nawe kukhona ozokubona noma mhlambe kukhona la uzorelate khona kodwa ke lo hlobo lokwenza kukudlobongela futhi ke kukudlulela akwenziwa kanje asihambe e-studio siyobheka ukuthi ngabe khamba kanjani mbukeli asiphinde sikubingelele futhi si la e-studio njengamanje nomfowethu futhi ngiyakubingelela ngiyakwamukela ohlelweni sikhona kunjani kodwa sikhona ubani igama mfethu ya ngukhumbulano kaMseleko okay mfowethu ake ngiqale ngithobeke kuthini nikwazile ukuthi usondele uyabo so kunolwazi engifisa ukulithola ngawe ngoba kunomuntu osibhalele wayeseyakuchaza ukuthi umuntu kanjani so ke ngiyafisa ukuthi siyibuzele nathi ngokwethu ukuze singaloku sikholwa umuntu sikholwa isayidi elilodwa yabo sithathe sibuze imibuzo sifisayo nathi ukuyibuza ngaphambi kokuthi siqhubeke siye phambili anganoma usingaqhubeka yini cha hayi anginankinga futhi anginankinga okay ngifisa ukuthola mfethu ukuthi ukhule kanjani ubani okukhulisile ukhulele kuba ukhulele kuphi ukukhula nje kwami hayi ngikhule nomalume ngomalume futhi nomalumekazi ngoba isalukazi bese singasekho nekhehla abazali abawuma ya abazali babazali uma nomalume ya ubaba uyamazi yena ya ngiyamazi yena ngiyamazi kodwa hayi ngaleyo ndlela ngifuna ukuthola bafo ngoba uyabona usuku ukhuliswa abazali bafisa ingane yabo ifunde bafisa ingane yabo ibindoda eqotho kusasa banezifisa eziningi ezinhle ngengane yabo ngifisa ukuthola usuke uzokukhulela emntwini ongesiyuma ongesiyubaba ukuthi mhlambe yena ukuphi mhlambe mhlawumbe ake ngilinganise ngomalume wakho isifundo ongathi usithole komalume yesiphi ayifethu njengoba ngimnganye futhi ngathi nginingi ngifunde khona nebala ke ngikhulele emakhaya ngempela izinto eziningi zingekho khona yeah kodwa nje okufana cha ngikuthole kuyena umalume konke imake mongathi mawuthi okufana ngoba omunye umuntu mhlawumbe angasala ngoba kubuka kuze kubuke nabantu besifazana mongathi okufana usho ukuthini mhlawumbe ngabe ukulusa kungaba ukulusa mhlawumbe ngaba ukushinga ngaba ukulokuza ngaba ubusoka izinto ekanjani hey futhi konke ngiyakubala lapho ngoba ke phela zihlukene indlela esikhuliswa ngazo ngeke ngibale konke ngisengicathuliswe kukona kodwa nje ayawugejanga kodwa kuningi okuhlomulile nokufundile kumalume yeah okay namanje ubudlelwane benu busebuhle ngoba khona umuntu ozokhuliswa umuntu bese athi mangabe semdala benalento ethi hey ngeke ngimfuni mina usibani wangihlukumeza uyabo khona la khona engingabonanga khona kahle gcina sekukhona ukwebhana mhlawumbe kuba khona lokuhilizisana okuthize hayi ngeke engangimqambela amanga futhi ngangimqambela amanga
leya nkunzi iyafana nje nobaba noma kumina. Hayi umalume right mfethu sibashayela izandla abantu abanjalo abakhulisa izingane zeingane zakwabo ngeqiniso noma bengasekho abantu basemakube kuyibona abazizalayo nje ngempela ingane but umuntu akwazi ukufaka isandla akhulisa ingane nje ngeqiniso angayihlukumezi ifane nengane yakhe ngoba umunye umuntu uyabuka ukuthi athathe advantage ukuthi vele uma wayo akekho umuntu ozoyikhulumela ubaba wakhe umuntu ozoyikhulumela mhlambe igcine seyihlukumeza ngalowo ndlela ziningi izingane ezinalezo ikhalo uyabo so uma kuqhamuka umuntu eyikhulumela kanje engakhonjwe ngasibhamu ukuthi hayi mina ngihlukumezeka ngoba uma wangikhulisa ngeqiniso sikushayela izandla kakhulu nakho lokho so ngifisa ukuthola mfethu ngoba uyabona uma ukhulela emakhaya kunephutha esilenzayo uma sifike emathekwini noma emagoli sifike mhlawumbe senza izinto esingayifundiswanga sishita impindlela yokuphila bekuye ukuthi uma usuka ekhaya uye emathekwini kuthiwa sebenza mntanami ugana isiyalo esinjalo sitholile uma ngabe usitholile usukwenzile noma ukakakuyenzini lokho ngisitholile bhuti ngisitholile kodwa ke ngokwesimo sempilo kuyaye kwenzeka uthola ukuthi ngeke kwenzeke ngalendlela osuke nawe ufisa ngayo nekufiswa ngayo emumva yabo hey nawo abantu besifazane bayindlela yabo ngeke ubenzele lutho yabo mafuphe ngingathi angingafikeli leso sigaba sokuthi ngikani akafikeli hayi lutho nje ungathi yini mhlawumbe inkinga ma usukubuka nje ukuthi ngoba ngicabanga ukuthi kuyavela ukuthi ubaba wakhe akasekho noma wakhe akasekho engicabanga ukuthi kunomuzi kufanele mawuvuke ngenxa yokuthi laba bantu bobabili abasekho okungenani kube khona indawo ekuthiwa indawo yabo angikufundisi but ngiyazibuza ukuthi kungani mhlambe uthi awukafiki esigabeni sako ukuthi ugani amandla khona but awukafiki ayi noma ngathiwa khona hayi cha bengeke ngilisebenzisele lotho bengeke nje kungani mhlambe nje just siyayixoxela abafakho ulutho litheni ayi kuningi mfethu mantombazana nokwenza ngeyawo indlela mhlambe kwenza uba ngikhule ngesandla ke somuntu wesilisa ngithatha uthando kumuntu wesilisa manje sengiyaye ngibuka into ezincane kubantu besifazana ngibona ukuthi hayi lo muntu uthanda lokho mase ngiphume kanje ngiphile nofuna ukuphila nami ngaleso sikhathi uyakufakazela yini bafo vele ukuthi kahle vele umsebenzi wabantu besifazana akusiki ukuthanda kodwa ukuhlonipha nokuthobela uthando esisuke siza nalo njengabantu besilisa ngoba once walindela ukuthandwa umuntu wesifazana so wenzile iphutha ngoba uyena kumele alindele ukuthandwa uwena okwakho ukuthi ekuhloniphe uma ngabe engakuhloniphi usuke engakuthandi ngoba vele kahle ngokwemvelo bona bakhonela ukwamukela uthando oluqhamuka kuthina okwabo ukuthi basehlele once waphakama noma wangakuhloniphi lonto ithi akangithandi akumele ngiphile nalo muntu ngoba uyahluleka ukulalela imiyalo yami ya uqinisile futhi yonke lento yothando eqhamuka ngakuthina thina besilisa umuntu wesifazane akufuna afike nothando kodwa kufuna afike nazo inkomba zothando mangabe umuntu wesifazane engenazo lezo nkomba zothando mina ngiyaye ngithatha isinqumo sokuthi ngingahlala nje ngingamphoqeleli ukuthi abilento engiyaye ngilindele ukuthi kumele beyond usho ukuthi ebantwini bonke osuthandane nabo umuntu abantu abarong ibona wena ukazi ube wrong hayi cha ngayisho impela lento esho thiwani athi mina angikaze ngihluphe umuntu bonke nje abayiphumela ngenkinga zabo okusho ukuthi ebantwini osuthandane nabo usho ukuthi abawu10 bonke baba namaphutha wena ukwazi ukuthi kuba khona ke kodwa yedwa futhi mhlambe ngingathi ngiyaphahluka kodwa ngifuna ukuphahluka engathi mhlambe inhliziyo ke yafike yacwila kuyena kodwa nje umuntu wesifazane manje ayisengiyaye ngimbuke ngenye indlela kodwa usathandana nabo futhi impilo sokwenza njani kahle awusathandani nabo ngoba nakunenhloso yokwakha sekukuthandana nabo nje just ukuthi wanelise imizwa sengidlala ilotho yabona sekuyi gambling nje ngiyaphonsa lezo number mawukuthi ziyabamba azibambe
masingabamba ibambi ngidlulele phambili ngiphinde ngidlale ngenye. ngoba kule mjolo lesi singena kuyona kuyenzeka kwesinye isikhathi noma usuku ungangenanga ngenhloso yokuthi ufuna ukuyokwenza lokho but igcine kuzenzekele uzithole sonomntwana lapho mhlambe kwenzekile nikwena lokho uyayibona ke lonto nyoba ngisho nje futhi iyafana nelotho manje lento yabantu besifazane kimi yabo ngidlala ngilindele imillion ngithola 50 rand ukusho 50 rand ingane ngiyalinganisa okay ngiyalinganisa sengijolo ukuthi la kule mjolo osowubile kuyona iba njalo lento uthi umuntu ulindele ukuthi ngisathandana kahle naye ulindele nenkomba zothando kuyena ngoba uzokumnika uthando mhlawumbe kuzaleleke ngaleso sikhathi yonke into isayinhle emva kwengane seveze ukuthi yena umjalo ba mina anginaso isikhathi sokuthi ngibekezelele lo ingane unayo ayi ngeke ngisho ukuthi nginayo mhlawumbe ngathi nginazo unazo angazi mhlambe angeke wasaba mhlambe ukuthi usitshele isibalo sazo mhlambe makuthi azikho iningi kakhulu cabanga ukuthi mhlambe nje ukusho inamba ukuthi okay hayi zingaka yabo ngoba vele zakhe ngicabanga ukuthi umuntu ongaphika izingane zakhe lo melo hayi but angiziphiki kodwa ke cha sifanele sihlale nikulodaba ayikuyilona sisengalo la siyiyeke indaba yengane ukuthi wena mfowethu into engizama ngizama ukuthi sithi siqala sikhuluma zibe iphenduleke zonke impendulo zalo muntu engiyengakhuluma naye ngoba kukhona athe wangivezela khona ikona ngikubuza ngifuna uyiphumela emlonyeni wakho uyabo ukuthi mhlambe zingaki ngiyakwazi ukuthi unazo njengoba ungitshela ngiyazi ukuthi unazo but ngifuna ungitshela isibalo ukuthi zingaki bese sikwazi ukuthi siqhubeke kahle ngokuthula nje ugoqa inkulumo yemfethu zikhona zona ingane aziyona ingcosana ziyidlanzana okuyingcosana okuncane kakhulu okuyidlanzana okuncane kodwa kungekho okuncane okunengane ikona ngeke phela ngiyidalule yonke lonto zifikile ku10 hayi mhlambe kodwa ke eminyakeni emibili ezayo zobe yifika okay ungawazi bafuna ungitshela inamba nje inamba eqonde ngoba ngenzela ukuthi nombukele ekhaya abantu bayajajana bazokujaja mhlambe kwawuyena lo muntu lo asho ukuthi yanimbonile ukuthi unjani kanti mhlambe bekuyinto bongakwazi nje ukuthi sidlule fast ukuthi hayi nazi ingane ezingaka yabo ngoba manje nami ngizithola sekufayile ngishaya amathambo manje ukuthi zingaka kanti kodwa wena ukhona nje ngomuntu ongangiphendula hey yazo bot ingane zakho baba ungahambi namahloni ngazo ukurelaxa nje ukhuluma umkhululeke zo7 zo7 okay ingane nengane inoma wawo noma kusho bakhona bawu 2 3 mhlambe hayi ingane nengane inoma wayo ngoba mina nginawo uma wengane okay no ngiyajabula kakhulu mfowethu kunombuzo ke sike siubuze la ekuthenini uma ubheka ebantwini ophila nabo ungazipha bakusuka kwani kuya10 ukuphila ngeqiniso nabo nokuba neqiniso nje empilweni oyiphilayo kusuka kwani kuya10 ungazipha ba mina uqaba hayi cha mina bathi angiyiphila impilo engale ngiphila impilo eqondile yeqiniso yabo akekho umuntu wesifazana ofika empilweni yami ngoba ngithe nginani ngisuke ngimhlule ngomlomo wami onamathe nolimi kuphela uyakubuyisela okubi ngokubi noma ulo muntu okwazi ukuthi ma umuntu ekwenzeka ukwazi ukudlula impilo iqhubeka ngeke futhi kuyaye kuthathe kubenzima ukulunga esikhathini samanje mina ngiyaye ngithi isongeso okubi ngokubi okay mfowethu kunomuntu othe wakubhalela so ke isikhathi sokuthi umbone njengamanje ngicela sibukele nasi screen lapha sibone ukuthi mhlambe ngabe kwahamba kanjani. Sanibonani babukeli, igama lami ndingu Asiphe Juqu, ngiqhamuka eEastern Cape kodwa ngihlala la eMayville. Ngibhalele uHlanga Media ukuthi angisize angihlanganise neex yami engahlukana nayo kudala eyangixabanisa nomndeni wami wonke. Ngifisa ukwazi ukuthi ngamenzani ukuze angixabanise nomndeni wami wonke. Mfowethu angazi ke ngoba uyambona lo muntu lo wani ukuthi uyamazi yini? Hayi ngiyamazi.
Umazi kanjani wena? Ngoba yena uyaliveza igama le-ex. Ngifuna ukuthola ukuthi wena umazi kanjani. Angiyona ex yakhe, ngumuntu engangithandana naye. Ngiyazi le nto yama-ex. Yini umenzani ngoba nangu uyakhala ukuthi kukhona ukumxabanisa nabantu bakubo. Uyini lo yenza kuyena? Angazi-ke futhi ukuthi ngathi ngimenzani umuntu ade ngamgcina phela ngisamazi mina. Angisamazi, mhlawumbe ngimazi ngomqondo-ke kuphela. Uma wengane yakho yesingakhi lo? Ngoba i-ex yakho ngoba ngiyacabanga ukuthi phela mhlawumbe naye khona ingane akanayo. Akanayo ingane. Akanayo. Wasinda kanjani kodwa ngoba zu7? Akasindanga phela ngoba wangingabulawa muntu. Kodwa nje akwenzekanga. Akwenzekanga nakho ngingazi ukuthi kanjani. Kodwa ke mhlawumbe empilweni nje yenu ni right mhlawumbe ninaye. Mhlawumbe kanjani? Sengisho ukuthi aninazinkinga nibantu abangathi mebehlangana hawu kade ngakugcina kube khona ingxoxo enokujabulelana noma mhlawumbe nibantu angathi mawuqhamuka mhlawumbe baleke mhlawumbe noma nawe ushintsha indlela nibantu abakanjani nayo. Hey mfethu. Hey, yabona usungikhombisa lo muntu. Hey, angiyazi ngayithini indaba yethu mfethu kodwa akuhle kahle noma akufanele kuphethe kukuhle kodwa kuhle kahle. Uthe masikhuluma la ngaphambilini wathi kunomuntu kuyenzeka kube khona umuntu inhliziyo yakhe ihlale kuyena noma kudlalwa leyo lotho edlalayo kodwa bafo lo mbuzo ozowubuza uyiwona nempendulo yakho na futhi iyona. Yabo kusho ukuthi uyisangoma. Uyena lo. Futhi emva ukuthi ngihlukane naye ngiyibondomane ngathandana naye. Wamala. Wakwala. Ngasho njalo kodwa ke noma ngeke ngiqinisekise. Ngokuba sephutheni yebo uyavuma waba sephutheni mhlambe wakwala noma mhlambe wakusukela wawungenza ngalotho. Mangathiwa ngathi nganginamaphutha. Amaphutha nje ofana. Njengawo wonke umuntu. Iphutha vele into ebekele umuntu emhlabeni. Kodwa into esayibanga nayo into esasingahlala phansi siyilungise futhi mhlambe sasingeke siyilungise ngisho sihleli phansi. Iye engalunga ngisho simile. Ngisho efonini singabonani into esasingayikhuluma ilungu. Yeah. Kodwa ke phela umuntu ke unenqungu nenhliziyo ezifana. Uyafisa mhlambe ngelinye ilanga ukuthola ithuba lokukhuluma naye. Ngiyafisa kodwa ke angazi ukuthi ngingenzeka kanjani. So uzame kodwa kungenzeki. Ngeke ngimzame engcingweni mangizizwa uvalo longekho lokukhuluma naye. Ngimzame ngibone ukuthi ngiyamhlupha. Yabo. Ngibona ukuthi nje lento engimenzisa yona inzima ukuthi akhulume naye. No wemfowethu ake sizama indlela ukuthi simthole. Ukhona around la. Uyafisa naye ukubona, uyafisa naye futhi ukukhuluma naye. Yabo. Ukhona nje bangikhuluma nje. Angazi unganginikeza nemvume yokumbiza ngoba ukhona. Hey. Angeke phela ngisho lutho kodwa lo muntu yabona ngicene ukumbona mfana. Hayi. Ngoba ngigcina ukumbona babe nodadewabo leThekwini. Ngangade ngicelile ukukhuluma naye. Sekwehle kancane kangaka lokuthuthela yena engangingakwazi ukuqhamuka. Nalapho nje ngabona ukuthi ngiyamhlupha. Angazi ke manje kodwa ke ungamlanda bafu ithemba liyabuya mangabe kuyena okuyena ofikela. Yeah. Weqa awumbiza mfethu. Molo sisi. Molo tata njani? Siphila njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Siyabonga kakhulu. Umfowethu ngicabanga ukuthi uyena lo. Utata uyena. Okay. Sembukisile ke ivideo. Wayibuka ivideo emva kwalokho wayese eveza ukuthi uyakwazi yebo uyi-ex yakhe. Wayeseveza nokuthi miningi imizamo yenza ukuthi nibe nezinkulumo ukuze mhlawumbe into yeni ibuye ilunge. So ke ngila njengamanje ngoba ngifisa ukuthi siqale phansi singifisa ungitshela ukuthi uqala ukumazi ube umuntu onjani.
Hey mabe ngimona uKhumbulani kwawumuntu oright the time ngiqala ukumbona kodwa ngokuhamba kwesikhathi wangikhombisa ukuthi hayi akuyena umuntu oright ingakho ngimizile namhlanje ngifuna ngichazele ukuthi kahle kahle ngamenzana Imake ushintsha senivele niyathandana utata ushintsha vele sisithanda wenzani uKhumbulani sisathandana ngathola umessage wakhe ekhuluma nomngani wami eshela umngani wami emtshela futhi ukuthi akangithandi yena uthanda yena yimini bekade ngimfuna sahlukaniswa yiloko the time sihlukana yena wathi ukuphumula ngende ukuthola yena akashiwa kanjalo yo awu mina ngikaze ngikuthanda ushilo washo njalo wena efonini athi angikaze ngikuthanda efonini yakho imessage ngazithola efonini yakho ngakukhombisa ngisho umngani wami yena akaphikile cause nakuyena azazi khona imessage kodwa ngikaze ngisho ukuthi angikaze ngikuthanda wawubhale kanjalo Khumbulani efonini imake Khumbulani ngoba ngiyakubona ngathi unazi impendulo mfowethu inhle lonto leyo makukhulunywa ube nezimpendulo ngifisa ukuthola ukuthi kahle vele ovela umshelelana umngani wakhe ngoba phela umngani wakho uyazi umngani wakhe angimina uyexoxa naye uyena umngani wakhe uyexoxa okay asikuye ukuthi ubani uyexoxa nobani ngibuza ukuthi mina wawumshelelana ngoba uyazi ukuthi umngani wakhe ngangeve ngoba ngimshela khona into engangiyibona kuyena yini ebangela ukuthi sisuthi wayemshela ngalalela indaba zami from ekuqaleni ukuthi ubhuti uyamshela omunye wamuza ukuthi inamba yami uyithathephi wena Khumbulani wathi uyitshontshe efonini yami hey Khumbulani yabona ave ngimthanda mina umuntu okhuluma iqiniso mfowethu nje indaba ibelula yabo kushishiphele yabo kulungile ngoba kwenzeka lokho kwangenzeka kodwa ngicela ukuxolisa kulowo ndawo sidlule ukuthi washela awangaqonyo yeah singayibeka kanjalo okay kulungile uyaxolisa siyadlula kodwa ke phela ufuna athole nayo iclosure ukuthi kwakuyisiphi isizathu wawumshelelana cha ngangeve ngoba ngimshela mina ulokhu nyama so uvumile bafuthe wena kwenzeka lokho noma kungenzekanga wamshela kodwa kwenzekanga ukuthi akuqome sengibuzwa ukuthi ke isiqalo sokuthi ngiyakuthanda ntombi sasivele siqhamuke kanjani inkulumo yami naye yayingenalo nolulodwa uthando phakathi nangi mina umuntu engangithandana naye nangi futhi umuntu engangimthanda okay ke Khumbulani ngiyayizwa le sahlukana kulungile usisi wami yena because usisi wami niningane naye usisi wakho usisi wami ongilama uthabisa yo esisi ngifuna ukuthi ngoba mhlawumbe nama ngizwanga kahle nombukeli mhlawumbe akezwanga kahle usisi wakho olama wena unengane nalomfo unengane naye uqhamukapi la ngoba mina ngikwazi ikhona babingane endlini akayondla uyayazi ingane yakho hayi uyayazi imasisi wena olalonke uyayazi nje lento umuntu eqhamuke bengikade ndingazi ukuthi ubaba wengane ngubani kodwa bengiyibona lengane ukuthi ifana naye ugcine usisi wami sengitshela iqiniso nakhona ungitshele emva kokuthi wena umithisa umuntu akantu wami futhi umithisi kahle phela sesinamsana ukudlala ngenye ingane umithisile omunye umuntu futhi umithise omunye futhi umuntu akantu wami uyamazi futhi uyamazi Khumbulani phela ngeke ubunja ke lokho makuthi ngempela lonto uyayenza mina kuyima yabo njengoba ngihleli la hayi ngeke Githi mina uqale ngoNandipha wasekha emva ukuthi angende ukuthola ukuphumula. uNandipha wakena angazi ngithanda naye wayithandana nomsa. Githi ingane yakho uNandipha uthi ingane yakho iyafana futhi nawe Khumbulani ngiyayibona ingane. Uyagula uNandipha kini. Siyagula. Yeba futhana nomsa wethi ayibafuke Khumbulani kanti wena unjani? Siyagula kusho. Ima legama lokuthi ngiyakaza ukuthola ukuphumula lisho ukuthini? Hayi. Yekhumlani nje ubala lengane ezu7 ubala nalengane ezu2. Angizazi lengane akhuluma ngazo ngiyachaza ukuthi akho umuntu mina engammithisa wakubo. Kwayena nanga ngimmithisa. Ufika Khumbulani uyazazi ingane. Azikho ngane. Especially le kaNandipha ifana nawe exactly. Le ayikazalwa kodwa nayo iyakho. uNandipha ngihlangana naphi naye? uNandipha bengihlala naye khona la eThekwini. Uyamazi uyakwazi naye. Ubehlala nawe uNandipha ejola nomsa. Hayi nami. Wake wajola nomsa? Hayi, angikaze ngizwe ukuthi ujola nomsa. Awukazi uzuzwe manje sewuzwa kuthiwa umithiswe yimini. Mhlawumbe usazophinduza ukuthi bethandana nomsa. Uthini niyazi ngaze ngamfisa? Yakho Khumbulani iyafana nawe ngiyayibona futhi ngokuseyikhula nje ifana nawe exactly. Ungafa. Lutho.
ayikho indlela esingathola ngawo uMandisa uNandipha singamthola ukhona yena ukhona yena yo angeke yo ungaze ngamlambela uzokhuluma amanga la ngeke akubona amanga wayuthi amanga bafa ukuthi angiyazi phela mina into ekhulunywa ngayo hayibo uyayazi ingane ifana nawe exactly sekuyesibini ke manje ingane umndeni wami angifuni wonke ngenxa yakho esibili because bebesazi wena ngenxa yami manje uNandipha umithiso uwe uloka anti wami umithiso nguwe futhi hayi ngeke khumlani mfethu yazi mina ngazi ngizokhuluma ngithini la uba approach kanjani labantu bafa yini uapproach sengisho ukuthi ubaqonda kanjani nje ukhuluma kanjani nabo yonke lento emayelana nothando ukuze kufike imithisaneni ngihlangana nabo ngoba ngiyachaza ngithi inini kumele nikhulume la inini efuna nginizwe mana wekhumlani ngicela mfethu ukubuza mangathiwa kutholakala ithola ukuthi kwenziwe iDNA test ungakwazi ukuba available angithi DNA ithathwe igazi elaba igazi engizolithatha phela khumlana ngithi ingane le kuthiwa eyakho lapha kulowa muzi wona kuyona yakho ukuthola ubufakazi obuqanda mina ngingakaze ngikuzwe lokho kushiwo hayi kungcono kuyokwenza iDNA ngegazi laba elakho yakho ingane ngiyakuphindela yabona mangabe nifuna yabona ukuthi ninemali eziningi nifuna ukuloka number nichithe imali anokhuluma nomsayi na no sifuna iDNA nawe khumbulani ingane yakho angithi ngane nitha kuyona ezayo futhi yakho igazi lami lizobe liyapi kulayo angithi phela wekhumlane futhi phela nami usukuzenza umuntu engathi manje akathathi kahle ekhanda uma ngabe kuthiwa kwenziwa iDNA test inhloso ukuthi sibone ukuthi ngabe kuyiqiniso lokushuma wengane noma cha bafa yini ningibizela yona khumbulani ndifuna ukuza ukuthi ngakwenzani wangiqhatha nomndeni wami wonke uqale ngodadewethu yangumntaka anti wami ngikwenzeni khumbulani because angikuchithelile angikwenzanga ungikwenzeni wena wangishiya ngithi yebo wangishiya wena hazifu manje ngoba wakushiya sekufuna ukuxhaphaza abantu bakubo ngoba wakushiya waqala ukushiwa yini Thatha akho umuntu engimxhaphazayo uyabaxhaphazile nabanje abantu abawuthi bekhuleliswa wena uyajika futhi ngaphezulu uyabaphika ukubaxhaphaza phela lokho akho umuntu engimxhaphazayo la mina awunayo lokhuzana awunayo inamba ka uthe ubani uNandipha nginayo inamba yakhe ngifuna ilokhuzana inamba kalolokhuzana kadadewenu ngicela ungilokhuzele ngicela ungifakele okay masimthola ngeke phela ufuna la asixoxele lo daba ngoba ngeke sikwazi ukuthi balance is lower than 5 rand. Please wait a moment. hayi ndoda mina ngifuna nje iqiniso kuphela ngoba mina nginokuthi usiqambela amanga wena hayi phela siqambela nje amanga You have reached the voicemail line of hayi ngeke wathi ngiphinde ngizame ngeke ngiphinde ngizame Ibo lingane impilo emzini odwa ujika uzophika awufuni futhi nokwenza iDNA mhlawumbe ufuna ukwenza iDNA test into enobufakazi yabo inegazi lami alingilumi alingilumi into ngizolongambe ngitshala hayibo usendleni niphila kanjani bo naye hayi ayikho into kade ndiyenze ngagcina sengimxolelile cause umuntu onenkinga nanko wangitshela vele wathi ngeke ndikuthola ukuphumula egcineni asinabazali ingane akayondli awuyondli ingane yakho khumbulani ingane ithengelwa yimini amaphampasi ithengelwa yimini ubisi ngiyenzela yonke into uphinda umithise omunye futhi imali lenganza kini zona kwenzakalani ngazo la ephezulu esiteze ekhanda angazi ngoba bebesazi ukuthi ngithandana naye khumbulani bayamazi bobabili bayamazi bongavuxoxa nawe ukuthi mhlambe utshakuluda kanjani hayi angikazi ngixoxe nabo kwabancane hayi kodwa ngeke phela bafu inkinga niwathi ngubhuti mhlambe uyabaqhinganisela ndazi kuba ngabantwana wena ke wawucabanga ukuthi mawukhetha ukuthi ungishiyele umngane wakho angithi wavana wabona ukuthi kufuna ungishiyele umngane wakho wangishiya ngoba uthi ngangishela umngane wakho ingakho wenze lento yenzayo shuthi wena lapho
Wawuthi umngane wakhe akangithathe. Angithi wathi uthanda yena Khumbulani. Ubufuna ngithini? Yabona ke ngoba mina ngangamfuni umngane wakho. Ingako ke ngiyikini egceke. Khumbulani uyazizwa ukuthi uthini? Ngiyazizwa manje into engisho. Awu yabona. Uzizwa kanjani? Ayibo sister. Uyangiqhela lo. Uyangiqhela. Hayi mana phela sisawuba. Uyangiqhela lo. Ingane zasekhaya ezimbili zonke. Manje mina noma ngazokwazi ukuhlala phansi Inkinga yakho iyangiqhela lo. Yona inkinga yakhe. Ubungave ngoba uzela ukuzokwazi iqiniso la. Wezisimana phela. Uyangiqhela lo. Hayi bafethu mina ngazi ke manje sizokhuluma kanjani shuthi ngiyibodyguard futhi Uyangiqhela lo. Makachaze bhuti hlala phansi achaze. ngicela ngiboleke lo mkamelo wakho ke sisi. Hayi ubamba lo mkamelo wakho ngothemba. Ngishondeze le tafula ngeyuleqa. Mama, ungeva ngofuna ukwazi iqiniso yobula. Ingakho ndikutshela ndithi uyangiqhela. Ingakho sister kahle phela. Yabona lento yenzayo. Ingakho ndithi Yabona lento yenzayo. Ingakho ndithi Yabona lento yenzayo ke abantwana manje. basekhaya ababini bonke. Ingakho ndithi uyangiqhela Khumbulani. Manje ngenze njani ngoba Ngikubona tantoni. Ingakho ndithi uyangiqhela. ngenze njani ngoba wena wahluleka ukwenza. Ingakho ndithi uyangiqhela. Ingakho ndithi Angikwakwehlela wena ukuzuza. ngeke abantwana basekhaya ababini bonke. Angithi wena wakhetha ukuhamba. Awukhethanga lokho. Khumbulani. Uhlobo lomuntu wesilisa oyena. Umuntu wesilisa oxhaphazayo. Angixhaphazi ngiyilento engiyiyona nje. Uyaxhaphaza baba. Mangixhashaza ngizoxhaphaza. Kancane sister kancane sisibandawo. Mangabe ngixhashazwa nami ngizo. Angeke abantwana basekhaya ababini bonke Khumbulani. Abantwana basekhaya ababini bonke. Hayi cha Khumbulani ngempela uyaxhaphaza baba. Kufanele lo muntu wesifazana ukuba nje. Awukwazi mfethu ukuthi ungafika ube sephutheni umuntu akiyeke ebese mengabe kuyeka umuntu kuwena osephutheni ujika uzomgila ngokuthula nezingane zakubo. Yabona ngane zakuba yishona. Unenhliziyo embi Khumbulani. Inhliziyo yamayikazi yabayini. Imbi cha Khumbulani imbi ngempela mfethu. Sithe masikhuluma nawe la wangitshela ukuthi unezingane ezu7 komama bahlukene. Uyaxhaphaza. Umuntu wesilisa oxhaphazayo. Uyabuya futhi emva kwaloko uzoxhaphaza izingane zakubo kwalosisi. Uzolala nazo uzozizalisa. Emva kwaloko futhi uzomgcwalisela uzomtshela ngaphezulu. Yabona ke mina mfethu le ngane oyibala ezu7. Yabona ngoba mina ngakhuliswa umalume ngazalwa uma kuphela komalume wayoshadwa uzalela emshadweni yakhe. Shuthi kufuna sandeke isibongo sasekhaya. Pho mina ngingena phela. Sister kancane. Vela wena lapha. Awungeni wena lapha. Awungeni vele wena lapha. Pho ingane zasekhaya Usuku uzoyihlanyisa lapha phambi kwami. Ingane zasekhaya. Hayi musu kusho njalo musu weKhumbulani. Ingane zasekhaya ezu2 uzifunani? Ingane zasekhaya ezu2 zonke. Wawuthi mawuhamba uthi angenze njani? Hayi Khumbulani ngathi kusamele bafana na. Kusamele kudodiswane kakhulu nawe Khumbulani. Khona into engazuthi awu understand kahle. Uyaxhaphaza uyadelela futhi ngaphezulu. Lapha Uyadelela ngaphezulu. Awukwazi ukuzoshingela abafazi. Zikhona insizwa. Irong lento yenza ukuthi ufike ulale nengane enye indoda. Phela futhi uxhaphaza izingane zabantu bese uyabuya futhi uzodelela uthi swazo. phela wobhuti. Imake ngicela ukubuza bafa uyiphuthu uyalibona kulento. Wobhuti. Iba ngicela ukuthi ukhuluma lonto mina ngifuna ukuthola ukuthi iphuthu uyalibona yini. Yebo ngiyalibona cha ngilibona. Uyalibona niphutha kulento. Yabona mangathi ngibona iphutha. Ngalibona lele ngangixolisela kuyena wahamba noma sengixolisela. Kodwa ngeke ngize ngisho ukuthi ingane zami ziyiphutha. Hayibo cha. Ngeke phela ngisho ukuthi ingane zami ziyiphutha. Ngeke ngisho ukuthi ingane zakuthi ziyiphuthe engane zasekhaya. Ngicela ukubuza mina mfethu ukuthi lezi phawu zondla ingane. Izingane awuzondla ingane lezi. Iyona yonke lento ebengayifuni ukuthi kuze kufike ekuthenini ngiphinde ngikube nento ezongixabanisa naye futhi. Wathi vele angisoze akusoze ngoba khona ukuhlukana phakathi kwenu nobabili. Ngizathi ikona lokuhlangana wakufuna lokho. Njengoba uqhaphaza le ngane angithi inhloso yakho ukuthi ushaya ilokuza ngishaya le ngane ngoba nakufuna umnikazi angithi. Awuhlukile wena nomuntu awuhlukile nomuntu odubula umfowabo womuntu ngoba ufuna umne wabo udubula ingane yakubo ngoba uyazi uzoze emngcwabeni uzodubula yena. Hey imali lodwa lwabolisa wonke futhi. Malibolile lodwa lwabolisa wonke okusho ukuthi umuntu obolile yilo owabolisa izingane zakubo. Usho kanjalo. Akasenze sona esahlinzela ingane. Ngenzani Khumbulani ndakufebele? Ngenzani? Ngisho ukuthi njengoba wakhetha ukuthi ungishiye.
wena ungithanda kabi ongeke uvana usuku ungishiye uyingekho enye option onayo ingane zakubo ingenaphi njengoba ngisho nje elilodwa lwabolisa wona Kukungahloniphi. Angithi Awuhloniphi Khumbulani. Awuhloniphi uyadelela. azobola yonke angikholwa mina na ukuthi lezi zo7 uthi unazo uyazondla angisakholwa ke manje wena Khumbulane umuntu wesilisa oxhaphazayo angixhaphazi mina bhuti ngiyasebenza zonke lezi ngane zami ngiyazana ngiyafisa ukuthola ubufakazi man mase kubekile izingane ezimbili ongazondla ingane zona nakhona ingoba into yami nabo laba ekugcine sebemithiseka kuvele besithandana hayi ukuthi sithandana lokho okuphilayo ububaqhaphaza ake ububaqhaphaza noba ufuna uvisa mina ubhlungu man ngicabanga ukuthi ifike la vele boyifuna khona kutheni nathola ukuthi umabethisile ngoba wakuzwisa ubuhlungu lo abuzwayo amsho happy manje kulungile lento eyenzeka kodwa injongo yami engekho ekutheni kuze kufike lapho ayi Khumbulane ngeke ndoda ngeke nami ngiyimina mfowethu yabo nje inhliziyo yami ayifuni ukuthatha lezi zinto zikhuluma ngoba i-wrong yonke le setup le ngoba umonile umuntu ukuvuma ukuthi ngonile impilo iqhubeke kade sasaliwa so saliwela ukuthi siyona angikwazi ukuthatha umuntu mekwala phela bafuthi uke kwala vele uyamthanda wena ngoba yena kunento emkhathazile ukwamukela impilo iqhubeke why sekumele ubuyele emumva ke manje uyoqhaphaza abantu bakubo ngoba nakufuna ukuzwisa yena ubuhlungu yabona ke lo 2023 mina ubhuti kulo 3 years angathi u2025 yakulo 3 years manje lo 3 years angaze mina ngibona umuntu esifazane ngithi ngiyamthanda nanga umuntu engamthanda ayikho lonto Khumbulani awunalo ngeke phela uqala nje wena Khumbulani khohlakele le yabo le yokuthanda lo asiyeke vele ngeke iphinde isebenze ake sikhulume ngale yokuxhaphaza izingane zabantu yeke le yokuthanda awunalo uthanda uthanda wena Khumbulane wena Khumbulane yonke into wena yonke into oyicabangayo wena ucabangela umthondo uzokhuluma isiZulu ngqo ucabangela umthondo wena kuphela ngibezelwe la yabo nje bangitshela bafu wena into oyicabangelayo ucabangela into yokuchama kuphela okunye ukucabangeli ngibezelwe ubuza ukuthi usisi wami lo wakona ngani yini uzozwisa izingane zakuba ubuhlungu uzingakwenza ngalutho uqhaphaze zona ngoba naku waliwa uyena kahle uyazazi ziyamazi kwayena mdala kunazo yabona kowe mama nginothando lakho ngithe Khumbulane iyeke indaba yothando nalomuntu phuma kulomuntu indabeni ukuthi uyamthanda ngithi konke lokho alright chaza bafu Nakwabo ubunithanda Khumbulani ngiyakaze wahamba wayo message umngane wami wathi uyamthanda. Ngilalele phela. Watshontsha inamba efonini yami. Angixolisanga kuwena. Futhi anginanda wena lonto ndifuna ukuva ingane zasekhaya uzifunani ke Khumbulani kwangoku. Uzifuna ingane zasesede ezimbini khona ngoku uqedile yini? Abekho abantu besilisa kini sisi. Bakhona obhuti bami. Bamiyeka ukuthini? Bakhona obhuti bami kodwa bazwe manje ngoba bekade efihla lo munye ukuthi umithise uyena. Musana ukufuna ukufaka abafanele endaweni zamantombazane. Uyintombazane wena. Uyintombazane wena Khumbulani. Amantombazane phela mina ngiyena wakuboka lokho bafana. Oh okay. Abafana bakuboka lo bayamantombazane. Ibona abafana ungabafaka endaweni zamantombazane akubo. Okay, indaba zamantombazane kusuka kuyimantombazane versus amantombazane. Manje amantombazane versus umfana. Umfana wena. Angithi phela bahlanganiswe yimina. Bonke ngempela bahlanganisile bafu. Will nangu ingane zazo. Hayi ngale ndlela enicabangayo phela. Kanti bahlanganise kanjani? Angithi yonke lento ingami nabo. Imake Khumbulani kuzophumeka kulento kodwa mawucabanga. Kuzophumeka kulento. Ayikho mfethu inkinga engami. Ukuphumula uzokuthola lo sisi okay somzwisile kubuhlungu. Akekho omunye ukhona enye intombazane kini mhlawumbe. Ukhona enye intombazane ka aunty wami incane. Kwayona nje sengiyayisabela ngoba seyindala 12 years manje. Hawu kahle. Manje ngifuna ukuzwa ukuthi Khumbulani ngikwenzeni. La nto wayikhuluma ukuthi angeke ukuthola ukuphumula nansi yenzeka manje uzoqeda nini? Mhlaba ngibuyisela uthando lakho. Uyadakwa lo muntu. Yesisi akhothando la. Akhothando ukhuluma into angayazi. Mhla wakubuyisela uthando lakho. Yabona ke mina ngiyoze ngiyifele nyegodini engamthanda umuntu esifazana.
yonke lento engiyenzayo angiyenzi ngoba Kwamina akazi ungithanda Khumbulani kwaseqaleni. Awukazi ungithanda ngeke ungakazi utshontshinamba umngani wami kanti uyangithanda. Angixoliselanga yini lonto. Khumbulani yazi Ngithanda Khumbulani ngoba ungithanda bese ngekho isidingo sokuthi utshontshinamba umngani wami WhatsApp umtshela ukuthi uyamthanda mina ngithanda. Okay. Bese ngoba futhi uzoxolisa. Mama ngicela usho Khumbulani ngeke bafake. into ongibizele yona la. Niqede mawuthi akukho ekumele ngikhulume ngalolu daba ngihamba. Khumbulani mina into engiyicela kuwena mfowethu hlukana nengane zakubuka le ntombazana. Ondla ingane ngoba vele yabo njengoba uthi masikhulume kusho ukuthi ufuna sikhulume bese uyasukuma uyahamba ngenzela ukuthi uthi mawusukuma uhamba ubuthola imessage eqondile. Ungathi kangihlukane nazo ubuzothi ngondle ingane zazo kusho ukuthi angihlangane nabo phela. Khumbulani kusho ukuthi ufuna ukuqhubeka uzizalisa. Hayi noba ngangazondla samdingi nje lo mfana noba ngangazondla kwalezo ngane Uzozondla? Hayi sizobona nasi sikhuza enye nansi ikhulile khona ngoku ayikwazi ngisho ipampers yakhe ngoba maye ingenile nje emndenini uyamosha Khumbulani nanku siseshaya ishwapha sakho uhambe kulungile anginankinga ungayonti ubasho njalo bathi ungondi yeka ngoba vela ngithi wena bawuvela uzodestroya sekudestroyeki lo muntu ahlule ukuzala wahamba yena engizalela ngeke ngilawule ngene besishadile yini Khumbulani sengisho ukuthi awukwazi ukuthi ungangilawula ngengane ngiyakutshela ke ngithi njengaka ungazondlanga wena mawufika emagcekeni asekhaya uyamosha asisakudingi nje kwasekhaya uhambele kude nje nengane zasekhaya Khumbulani ezami ke ngizosondela kuzona nini uzoqala nini manje ngoba nakusekuziwe la ku TV sonke lesikhathi nje angithi useyangicacisela ukuthi kusho ukuthi lento engangiyifisa angithi enye sesiswini kumani ikhona imali wakamnikeza le ntombazane mhlawumbe ikhona yini imali wakwayinikeza le ntombazane ukuthi yaziyo nami mocabanga khona sisi hayi angazi cause lo mncane uyena oyenze ukuthi kuphume iqiniso wasitshela nje iqiniso ukuthi yathi makamtshela ukuthi ukhulelwe wavele wabaleka kuka lo mdala ezawachaza naye ukuthi nalo wakhe ungithatha bona bengibalekile sizwe ngaye uyadelela wona Khumbulani uyadelela nje mfethu nayi into engakutshela yona uyadelela omunye umuntu awumazi and abantu abenza njengawo mfethu labantu laba banamathonga semakubo labantu laba noNkulunkulu wabo ezinye izinto uyazenza nje wena uzenza ngomtsizwa kodwa ekugcineni kosuku kunezinto nawe mfowethu ozothi uyazama ukuzenza azingenzeki ungakhohlwa ukuthi kunabantu obonile baningi kulungile okuzokwenzeka uma ngithi ngiyakwenza kuvele kuzobe kakudala ukuthi ngiyakwenza mbukeli kodwa mfethu lapho ngasekhaya igama lohlelo ihwayimina igama lami mina nguthabiswa kacela mangisuke ngithi ngasekugcineni ukuhlwa kuyaqoqana ngiyazi like lathi uqina ulimi ngisebenzisile amagama mhlawumbe bengafanele ngiwasebenzise ukuthi ezinye izinto ngiyangithatha ngenhliziyo ngiyakwazi ukugqoka isimo somuntu noma ngesise sami zikhona izinto ezike zingicasule ngibona ukuthi akwenza akuvumi so ke ngizama ukuveza ukuthi angijabulile neze mina ngale episode angijabulile nje neze uhlobo labantu besilisa abafana nani nomfowethu akulona uhlobo labantu besilisa esigqugquzela ukuthi mali bekhona uyabona ma ukuthi zikhona inqole mhlambe zakhe ezibukelayo la noma bakhona mhlambe abafowabo ababukela engabe umalume ayingeke safuna nidodisele insizwa zikhona izinto eziningi ezisashaya eceleni kakhulu ikona ngithi angivale kanje episode angifuni nokuthi ngiziqhubeke ngoba lo muntu uyaqhubeka uyagalawela okuyinto engekho right kwayiyona leyo angazi siswami ukuthi impilo izoqhubeka kanjani ekhaya hey andazi baba kodwa ngibonga lo mncane ngoba uyena ositshele iqiniso ukuze sazi ukuthi nalomdala ngokabani umntana sibone ukuthi umuntu oyingozi lapha uyena uKhumbulani uthi uKhumbulani kuziphele yonke lento kumele ubuyise uthando lakhe hayi ngeke anginalo nje ithando lakhe uKhumbulani akanalo ithando akaze abe nethando lami kwasekuqaleni ibingeke ayenze lento ayenzile mbukeli siyabonga ngezame ukukhuluma nami nje yena kwasekuqaleni xebu ya ingithinte kakhulu indaba kaMfowethu uKhumbulani ngoba ukhombisa okukhulu ungahloniphi uyabona ukhombisa okukhulu ungahloniphi ukhombisa okukhulu ungamnandaba nomuntu wesifazana kuhlukumeza le nto ayenzayo singayibiza njengegama elilodwa ukuthi ukuhlukumeza ukwazi ukuthi uzothandana nabo bonke abantu begceke bonke abantu basegcekeni elilodwa omunye umuntu uzothi ubona kanti bahlulwa yini ukuyibamba nami lo mbuzo ngawubuza but lo muntu lo uyabona ukuthi lento yakhe uzimisele ngayo uyenza ngenhloso vele yokubazwisa ubuhlungu ulo hlobo labantu elikhulelwa ukuthi kumele hleze kumnandi empilweni wamzwisa ubuhlungu kubele kufe wonke umuntu
ngoba yena uzwile ubuhlungu. Bonke abantu abaseduze kwakho kumele babuze ubuhlungu ngoba naye ubuzwile. Akukho right. Umuntu uphila emhlabeni uzosifika isikhathi sobuhlungu, sizofika futhi nesikhathi sobumnandi. But ubuhlungu nabo bubekiwe kumele kube khona. Ukuthi awubufuna ubuhlungu kumele buzoba. Kunalabantu abafanele ubuhlungu wena ufanele ubumnandi kuphela. Umhlaba kaNkulunkulu akusiwe wethu. So angeke thina siyibekele ukuthi sizophila kanjani emhlabeni. Ungazinikeza nje ukuthi wena ufisa ukuphila kanjalo. But uNkulunkulu umethanda impilo yakho namhlanje angayiqeda. Umethanda futhi uNkulunkulu lo angakushintsha athi akungabi njalo kube nje. Bonke abantu abahluphekayo, abaswele, abafisa ukuswela. But baswele ngoba umhlaba noma indalo yabo badaleka ngokuthi bazofika emhlabeni baswele. Bangabhaquza benze yonke into abafuna ukuyenza, bezama ukuthi kusasa bangabi babe ngcono. Kungenzeki lutho. Kodwa ubekele ukuthi vele uzoba right, uzothi uyenza kwenzeke. So ngizama ukuveza ukuthi umfowethu indlela enza ngayo man, ayi ngeke. Ngisho ngathiwa mhlawumbe ukhule ubusoka kuyinto esestyleni. Akusekho kodwa ubusoka lokho sokuxhaphaza. Mase uzongena emzini owodwa, uzulale nabantu bakhona impela baze babe u4 baze babe bathathu sokuxhaphaza lokho. Akuselona uthando, so uyaxhaphaza. Yebo umthandile umuntu omthandile. Soloko bafowethu yabakhona sabakhona emhlabeni. Kuyathandana kuhlukana. Uthandane nomuntu akwakwale usamthanda. Ngoba wena unamaphutha owenzayo kuyena. Kunezinto omzwisa ngazo ubuhlungu. Uyabona ukuthi akuphileke eduze kwakho ngoba uzobuhlungu. Yebo mhlawumbe usakuthanda, bayahlukana abantu bethandana. Athi ngisamthanda kodwa kubuhlungu ukuthandana naye. Angijabuli mangithandana naye, ngihleze ngikhala. Inhliziyo isamfuna, but izenzo zakhe nempilo engiyifunayo akuhlangana. So angamukela ukuthi ngiyamluza because akayona lento engiyifunayo. Kuhlukana kanjani impilo iqhubeke. Nalo obesathanda yena engabonanga nqa naye kuhamba agcine efunda ukuthi it's okay angidlule ngiqhubeke. Aphinde athola olunye uthanda kodwa nawe ukuthi lo muntu akwathanana naye. So impilo injalo. Awukwazi ukuhlukana nomuntu namhlanje kusasa uyalwa, ingalo kusasa uyalwa, salwisana nalo muntu ngobani? Ngiyafisa abafethu engathi ningathola isifundo. Ngathola isifundo. Ngiyafisa zonke ingqwele zalomfowethu zike ihlale phansi naye zimbonise. Alibone iphutha lakhe ukuze ngelinye ilanga ingekaze ayiphinde into efanayo. Ngiyafisa futhi nabakubo kwamantombazana uyena udadewethu lo engazi ukuthi angakahlale phansi nabo onandiphe ngabo omandisa ahlale nabo phansi ngoba egcineni kosuku ingane nengane yamdinga ubaba wayo. Angaba nje kodwa egcineni kosuku ingane ziyamdinga ubaba wazo. So ngiyafisa engathi ngaba khona ukubuyisana nokuhlala phansi nomfowethu naye asibone isizathu sokuthi ondle ingane zakhe ukuze nazo ngelinye ilanga azokwazi ukusondela eduze kwababa wazo. Xebo.